Here we go, why there? Style for tray, sanitizer. A snack packer, I was try snack pack. Huh? Can you make a snack packer from scratch? No, I'm still starting with the meat. Singer fillet, everything. Immerse and gravy. Like I was going to immerse and gravy from scratch. You think the pure potatoes to make that thing? Yeah. Buy that thing. It's a powder. So what you want to get more. Man, look, you got Susan the packet and you fry your own packet. Shit. The spices are well covered. You don't know shit. You don't know what's in there, but they tell you to make. Sanmona Ninjani, South Africa, shopping. Give that shit. Still no put it out. I know. Oh, what motherfucker. Those stars like a band go see the KFC wins are John. Also share is secret recipe namhlanje. Okay. Yes, it. No, let me tell them. So this is what happens at Oslo. I fuck Beach. her. Wait. Thank you. No, it's fine. It's fine. I know it's fine. No. Sanibona bafethu umbali khulishwayo akazi noma ngisho kahle yini umbali khuliswayo. I want to introduce you guys to Mabedul. My artist. Start with Mabedul. I'm a manager. I'm managing the combo artist. What the fuck? What the fuck? Bro, this guy's swearing. Okay, I'm sorry. But yeah. Yeah, like don't swear here, dog. Sanibona njani Smith You of can't Lucy. manage a manager, dog. Bro, come on. Yeah, you can't manage the owner. Introduce yourself. He's a Limpopo. Limpopo in English, my brother. He sings Licompo. I can't know many as in Ilicompo. So he's a Licompo artist. Brand new, you know what I'm saying? Yeah. From Lobedu. Limpopo, yeah. Limpopo. So introduce yourself. Yeah, guys. This is in your language. Oh, yeah. But don't understand that. I don't understand that. Okay, guys. Ginna MK. Labon. I got on MK Johnson. Man. Now like na MK Marsh. Gebetala Gombo. Sooner the devil mbona Guys, you can see a serial killer from them. What man? Yes, wait. Man, whoa. Uti, he is a Licompo artist. Yeah. You know, so you mean my manager? I am their manager. You know what I'm saying? Come as well. You go! Oh, okay. We have. Let me come, dog. You're a vendor. That's my life. Yeah, I'm he's a vendor. Okay. Yeah. You know that guy who This is the son of Gizara. Yeah. Like you know Gizara. Wait. that one. Someone is Sunjan. Hi. Ngilapha with my Limpopo brothers. They're right here. They are verified. Yeah. Guys. Meet the true Limpopo gent. Speak your language. I don't know if there's any vendor guy. Oh yes, Mr. Francisco or Francis. I don't know your name. But yeah, my name is Mubango. Everyone who wanna call me the vendor name, I'm good with it. Yeah, but Speak your language, bro. what can I say talking my language? In the machero. Nimajekwana. So I don't know another vendor and you own it guys, and yeah, I'm chilling with my dudes. Everything is fine. We wanna have a good time. This nigga, okay. So there's a nigga. Nigga. You can't use the word nigga. You can't use this. Kunendodala ngoba ngamaZulu la. Kunendodala. Ne. Hey, ngesiZulu lathi. Okay, yeah, you know what I mean. He gave us an invitation. We pulled through. So they're about to organize a Habli. Hi, when a man. Hi, Habli. Yes, these guys. Hi, my fair to Ninjan. Some buoy the foot. Some buoy the foot. You're not allowed to say that. Some man of a Ninjan. Some buoy the foot. Benzo introduce a laba. Yabo. Machero. Wait. There's another guy, guys. There's another guy. He doesn't want to, bro. Like he doesn't want to. He's our producer, this guy. Yeah. But for Capricorn, who namhlanje decide ngimenyiwe la ngisethembisa. I'm in Tembisa.
he's busy watching the live there, like the other guy. I don't know why. So ngiphethe like the combo artist noma like nalazini the combo. Yeah, and I was shy pitch. Guys, shy pitch. Like why shy pitch manje? Why shy pitch? Elani pitch. Uthi ufuna ukuchama ingane mfethu. So yabona manje mina bengifuna ukuthi izingane zize ngokwazi ungazibizi wena ngifuna ukuchama. Khona ubhuti osevela ugqoka ile khuzana iphihli la ufuna ukuchama. Mina yazini ngifandile out ukuthi umngane wami utshontshile amazaza wami so ngiwatholela endaweni yakhe so ngiyaqoka bengizonibingelela bafethu nje yabo nginibona ukuthi njani kuyini like iSaturday so silapha nje namhlanje kurelaxiwe kuchiliwe siyayiphilela nje angisafunda ngisho ama commenteni ukuthi ngithini. Yes, it is the right account. So ngeke ngivumele umuntu omwanangi ajoin esikhulume nawe. Ngoba lokho ngivumela. Ngathi kunabantu bari. Yeah, SG request. No, you don't just accept. Yeah. Allow me to be the selector, guys. I know it's your life. Bo into engithanda yona ma7 nami ngiyantanda bafethu kakhulu. Nakuyalerada. Yeah? Nakulobeli nakuyalerada. Yalerada guys. Ngiyalerada ekarikilo like ngilerada amada gamada kilobeli ngilerada amada yeah kwamujaji kwakenyaka rola kamusikimise kwamujaji the rain queen abere rena sabula bere obalenya ke nese kamo ngamuthembisa ngataka nesa mo midren who wants a rain ay bafethu ngeke like yabo kumele ngifundise kilobeli now likina kibombeledu leke lona molobedi la isia tree re abazwela kulokela kama abane kilo kama abane la yabona gabra nabane sabula ngitswere mwa mavenda yo mara ya asimlobedi umavenda. Yeah, so story time, guys. I want to tell a story. Why like that? So, bro, like, why is he trying to be a chama boy? Lalelani bafethu, lalelani. Lalelani. You know lo bhuti lo uhamba hola ndibuko nekapisi. Futhi ufuna ukuchama ingane la. Hey, like killer. Amazinyo ayenzani? Uthi amazinyo ayenzani? Bethu, lo bhuti uhambe. Uhambe ningenza magic as even ufike kanjani la so no bangilandile lana bethu ngimalarile ngizolalela ngimalarile arina mlandile mu ngimalarile. So guys, me I'm not trying to charm anyone, to be honest. They're speaking on my behalf. Me, I just want to communicate with people. Hence why I'm requesting one person to join so that we can communicate. And what's wrong with speaking English? What's wrong with speaking English? Talk, your majority of people here, they speak Zulu. Look at that man. Guys. Baru mulia no one abaso na lagena. Uliana. You see guys. So and I have a story to tell you guys. I have a story. So this is my 7 guys. Ne? Give filter wena. Do they know it? You're talking about mazinyo. Give filter wuni mataga uru yama vya nasema white. So I was chilling with this guy, right? So this other day, I was like, yo, my 7, pull up. So he pulled up, we started drinking. Ne? So after drinking, police, not even the police, the security guys. The security guard. It's not a security guard, it's a security company car. Then it pulled through, guys. They were like, no, we are disrespecting the law. Why are we drinking in front of the, what do we call? The court. We were like chilling. You know when like vibes are like vibes? Ramalabisa, baba, irgilega rufita mo etrembisa ba gimo ya zede kwa midirende. Ande samantha sar giputu. They said we are abusing. Nabo nakwa vile vile ya mantrasa. Ubona bale mantrasa bar giputu. Mantrasa na malaza, rizwa ka malaza. Molaza ugai, rizwa malaza.
Lagata lengwe le gaso, lagata. Bona ba re fa mantlatra Bolobedu radia mola. ya bolobedi re dia molaza lempule ya wa tseba This guy found you. mantlatra o bo kre ke putu a ba zuela lo kora ka sekore. Now you can come through, my guy. Yo, Chanda Butle. Yeah, you can do the thing. You can request. Hey, I want to speak to these people. Yeah, Chanda Butle, come, my sister. And who's that? Shift. Hey, fluently you speak Zulu fluently aswana mulobedi wa street na re ba ki kilobedi a bona ba le ba ba ke mikisa ke Zulu ke nini ke Xhosa ke asima lobedi ya street na ba le re khosi ke re na ba ne sabula wa bona re go ke tagonu bua amujari au wa kere ke nyaka ba botsa re ne sa ba ine sa ke mosadi bua borena wa bona. So, I mean, I can't brag about the lightning, guys. Me, I know I come from Venda, but one lightning. Gakuzulu bargeni umfazi uyayinethisa imvula yeah ari awa amapalla amapalla na bale my Venda king. Yeah, my Venda king. So Machisa, ndinyi muhulu hapa ndoni. Dog, you can see. And I'm not gonna tell anyone what you said, dog. So yeah, that's me. That's me. Yeah, then read what he said. What did he say? Gona mulwan. Yeah, but yeah. Kina muhulu, kimango muhulu. Yes, you can see my bed. No, he's arrested at a very young age, guys. So he's fucked up. So does it make him a bigger person? Amapalla na malobedi le gimigisa gore ke machangane nyana gare a patana le kulobedi go bona ke 50 na bele nna ke na molobedi wa street ra ona re ga re guy ke mtsonga guy ke mchangane bona bo mama palle mo le dade ka machangane mo be le wa ba le mulozwi Mulobedi ki ya ki la kama ba ma ibila na bala kar kama ban kama lo Yeah, first, bro, it's time to go now. I'm back, but first, I'm going to manje. nanya wala ba Akiri wazaba ora bathu bao sapele ba yo, I don't know what that means, but mari ka bala mo urgin Yeah. ora gro wa Manya bana ke khalelile online. Batho ba go bazulu ka moka hore uno ba lebedi. What akhona malobedi la? malobedi inga yorgena molobedi ora gro wa tseba ora batho ai man bona comment lecture Unjani Bob 7. Gwana Bob 7. Yeah, guys, I'm back, guys. I'm back. gar gna ntro na molobedi ska wa re ginyo go daga jia mo mapalle ne gile ga visita mo mapalle da son kira sibona molobedi mo ba le nan no meze ba le zwai boleni bolena no meze ba le zwai gile ga go mna adi da son kira sibona molobedi le ajia ga bolena meze ba le zwai asincha men Anole. Yeah. What? Like that filter? But what feature you using? someone says unjani Bob 7 yeah Bob 7 no right of it sengibuyile cause niyakhalaza. Yo, that's this. Noma amalokuzana ama comment la amanye ngabonanga. Kodwa ya sengibuyile ke manje ngiphethe lo baba lo. Elobona khuluke shape. I'm back bafethu. Laborena are zebi. Mina angazi bafethu lokho uyona waziyo. Uyona waziyo mina angazi. ababulu wena wabali namsho Yimi baba ngisekhona lana. Ngikhuluma yonke into mina. Oh, hayi ke sawubona fethu. Uthi urato Mthombeni. Icap bafethu la bayithatha ayisayike icap ufethu asemgqama ekotoyi manje shubile. Ithathwe ngubani? Thande. Hayibo, nangu lona involver. Nangu lona please ngininte engazazi, hayibo. Haw. Free me 17. Ngayi kahle but angazi ngithathela umfazi mina. Angazi ngithathela umfazi. Mina. Haw. Nanga la ngimthathela umfazi.
Yeah, ufree babu ngikhona bafethu ngiright nje. Yikho ukuthi ngimenyiwe la ngivakashile ngisethambile. Ngila ithembisa bafethu ngimenyiwe. Nje insizwe engiphila nazo lezo abangifundisa isivenda nesikilo bethu. Kilo. Nyawisa amapalla wena nyaru. Ubani owathatha ikhepe. No, ikhepe yami bafethu like bayithatha ayisekho la ngakho la ngisaphost ngisho abonje uposta bafethu. Trito. Mpongosho. Yeah bafethu sikhona nje lana. Akishuba ngempela. Bawu Noita. 7th jackpot. What does that mean? Noita. But yeah. Noita mini. Angeke uyibone yazi lilona. Bamthathela intombi lo. Uthathelwa ngoba iphi comment yabo? Bakuthathela intombi. Ubani? Ebene intombi ezu2. Ebene intombi. wonke. Bamthathela zonke intombi zakhe. Akasena ntombi manje. Guys, this is news. Me, I don't know what bangithathela intombi iphi. Aba isiZulu. Konke mfethu. Nawo ngikhuluma isivenda, nangokhuluma isikhilobedu mina ngikhuluma isiZulu. Wanyaka waba, redo waba. Yabo. Bamthathele nje intombi akana ntombi so sizama ukuthi simtholela intombi ke la namhlanje. Awuthi ngibone izingane uthi njani. Awuthi ngimbuke ukuthi njani ingane zami. Eish. Azikho ingane mfethu la unfortunately. Father's Day hawo ama. Eish. Igcwele insizwa mfethu. Ishube ngempela. Ishube lokushuba. Eish. Someone is saying ufuna nivele. She wants to get married in Limpopo. So okay, wait. By who? Bachelor number 1. He's like Iyagarunyaka umlobeli bamavendana. Umana kufuna umlobeli noma ufuna umvenda. Ufuna umvenda noma ufuna la kumlobeli. Wena lala. No, sit down. Whoa, ungezi. No, angezi. Nanga siqoke iphihli hlala phansi. Yes, Ronaldo Bondo likes la. Sibuzo lo sesilothi ufuna nje umuntu fast. Akakhulume fast isikhathi silokhunje. Wow. Usethi right ke lo sesilo. Mana sesami nangaka, thanda ngibuka. Ish. Right ke lo sesilo. DM ngani. Asike yana kwa. Suka mfethu yazi bese usuka. Giriye. Wow. Susiphihle yazi usovela abosha iphihle ufuna ukuchama ingane. Mina ngicela nje i-connection kwaZulu. Zulukile. Nakeni ngithima lo sesizulini yena nafuna manje nini. Nala funa ngigulela afana lapha. Ngishami ngeke phansi. Hawu ngase ufuna ukufa kanti. Hawu nawu nafana lapha. Nawuthi Zulu King, iZulu King makwenza njani? Hawu lapha hey ngibulala mina. Blessing akiyape liwena mfethu. Khona kwaziwe la serious. Maginya go balik. Ngima ngonziwa. Suka mfethu. Hawu sithole suka. Mutravi DJ lina la ka gama. Suka akakho umuntu okubizile phela ngidlala suka. Yes. Suka. Lexan. Si wena suka yes. Ramon. Gama, ginya ga ubana mutravi DJ lina la. Gaman. Ngisakhuluma nobaba wasekhaya la. Uzwile ukuthi ingane isakhuluma nobaba wasekhaya, yini baba wasekhaya? Naye hayo waron ngisakhuluma nobaba wasekhaya asiwa amapale kuyena wakhe bakhuphi. Ya sengibuyile bafethu yazi ngiyahlukunyezwa la. Ethiwa nginike umpedi ithuba. Waza pedi. Hayi awunamubeli mo. Rimalobeli kamuka. Ithiwa ipeda ndi khona. Bona Khona malobeli la. Unale muvenda rena ri thu rimalobeli. Siphethe babili rimalobeli. Siphethe ivenda namalobeli awu2. Awushiyela amaboza. 2 yeah so ke. Wena ngifuna ubindivele la. Bulala. Oda puthu orwa. Hayi kahle ngazi futhi. Angazi uphuthu ungenaphi la.
angazi uphuthu ungenaphi lana yazi nini nina nizongibulalisa la mina ngicela u7 bakithi manje ubathi sangimbuka isithombe bese ungazi ngilokhunje eish yazi akana profile pic lo muntu lo masitaba abantu angenayo kuza profile pic bafethu ishubile la ngikhona ake umuntu othe blessing lana yebo sawubona yazi sishares ngimthanda kabi lo sisi lo unjani sisi mashares eish amavenda namalobedi angekho ku national anthem angichazani why okay murana buruka sichaba sahesu uferi territory mathwenye usibuluko dintwa limathwenyeko dintwa yes fight yes yeah Twala mesebeke. but I do have videos on my profile. Why Well, did you let say me that? say Why did you say that? Did that person say shit? No. oro malobedi le mavenda re se yo go national anthem Why Lydia Sarvija? Why Lydia National Anthem is Sarvija? Whoa. Why was Sarvija very National Anthem? Lo serious. Unjani sis? Yazi kuma sis. National Anthem. Ali Arvija Malobe. okay Ninja. Everybody a national anthem there say. Abarvija bari agosha national anthem. bona wazar wa rikiyo galaba galori na gweba clear national anthem Abarvija. Aba send a message. nare be busy re kinne sabula Why what? Abarvija. re busy re practice on sabula bona mazulu le ka se ne sabula Sengibuyile ke sis. Yazi uzinhle. Thanda ngimbuka profile pic. Ingidala. Unjani sisizinhle unjani? Ujaga placa ke. washo Alofana lona isidaka. Esihlele isidaka. Ufana kuthanda ukuphuza. maitro washo yenu warigeni Awumuzwanga u7. Usisimashes first uright sisam sisi ngimthanda kakhulu bafethu and understand. Uchama bani? Umsisi la mfethu angimchame first. Mana phela ngikuchame first. Uyakwazi ukuthi unentombi. Anginantombi umhlelela mina. Anginantombi ngikulela wena. Anginantombi mina. Ngikulela wena. Nami ngikulela. Ngimosela nalo sisi la. Uyazi kumina la wena. Mina. Hey, life inontombi la. Mina. Ngikulela wena. Ufuna ukumosha into somnalo sisi la. Musungikhola yena anginantombi la South Africa mina. Le ntombi uthola. Anginantombi la South Africa mina. Anginantombi la South Africa mina. Ngikulela ufuna usapotaja wena. Ufuna usapotaja lo bana lona. Ufuna ukuthi ngikutshele negama. boka be raba le mama Okay. Hey, bonang. No, was. How? Now nofana ngisukela. Chaza. Manifuna igama guys, manifuna igama. Ulobbies la. Ufuna ugesi nofana. Manifuna igama. Guys, throw a stick of a hand. If nifuna igama ngizotshela igama lentombi la yalomfana lo. Ngizanyela wena. And ngizobatshela. If 5 people ba raise ningonisisana. Ndimachorana buzi phezu no cameraman. If ningonisisana, if speaker sesandla so. Angentshela igama bafethu. 1. Hey, ningitshele mighty 5. Ngiyabatshela igama. Yazi igama lentombi. Thomna nginentombi la South Africa. Mina ngikazi kumina intombi la South Africa. Nazi sa bafethu kanina yebo sisipruth unjani. Usisipruth ngimthanda kakhulu sisipruth. afitile 5 Nakafika i5 lana kahleni umsukana. Afitile 5. Hey, whoa, hey. Okay, ngiyanibona. Wendy Mkhize. Shit. Patience. Let me tell them. Yeah, I'm being honest. Thank you, Prudy, for your So, rose. you're honest with your followers, ne? About You're what? honest with your love life. My love. Okay, then let me tell them. Let me speak my truth. Let me you're the hands. Let me speak my truth. Yeah, but Guys, thanks for being loyal. So the name of his yeah, but the name of your chick. You still dating or you're no longer dating? Minonoba. Yazi talk. Minonoba. Yamazu chick wako.
Yebo sisiphuti, I love you so much. Mina, Hey. mina. Awusajola naye. Angikaze ngijolele South Africa mina. Angikaze ngijolele Vela kaphumile Ngikaze eSouth Africa. mina. La kaphuma eSouth Africa. Bekajola neZimbabwe. Yebo sisikunja. Mana unyama beli yo wena ubizwa Unitshela iqiniso. se andiswa Akajoli la eSouth Africa. tshela ukuthi wena unamabeli. Whoa. Manini ngichaza. Rudy, thank you so much. Yebo sisu unkulu. Sisinkulu ngibonga kakhulu sisi wami. Usisinkulu kabi benoPrudy baqhudelana njengamanje. Thank you so much guys. Labafana banamanga. Banamanga bafuna ukudicelela igama lamphansi. Mangarina. Kethlicious ngiyabonga kakhulu. Usisinkulu number 1 eSouth Africa enhlizweni yami. Angiyazi into efanele bakhuluma ngayo. Ubani? Okay, wena awunayo Ken. Anginakeli mina. Ungezi la. Okay, it's fine. Ngizobuza behind the scenes. When was the last time you dated? When was the last time you dated? Okay, forget about dating. Forget about 2019. Okay, fine. When was the last time you had sex? Hi, man. Why, man? Just asking. A question. Fair question. I've never. I'm purely virgin. Look, I'm Zulu, they have a dot here. They have a dot here. If we teach you have a dot here. Mine had a dot here. Oh yeah! Your girlfriend had a dot. Oh, it's not a dot, it's a scar. So, guys, yeah. Ngiyabonga kakhulu kusisiPrudy, ngiyabonga kakhulu kumashezi okubona abanginakekelayo la. Wena sifuna volume la. Udicelela igama lamphansi lo mfana usuka lela swakho uzodicelela igama lamphansi kwi live. Okay. On a public platform. Okay, on a public platform, guys. I thought this guy. Ngiyabonga kakhulu sis. Haw. Okay, lo sisi ngiphatha kahle. Ubani lo? Lo sisi lo ngiphatha kahle wena uzokhuluma amanga. Igama lakhe, angimula. Bamaga. Nangu Prudy futhi naye ongiphatha kahle. Okay, Prudy. Man, yini manje? Yini manje? Okay. Mina ngikhuluma nabantu bakho. Yini inkinga yakho? Hey, Jeanette is vendor dog. Naye nomvendo uJanet. Ngibonga lokhu sana Jeanette. Nolethu ukuthula. Yini inkinga yakho bathi wena? Hi Simi. Mana, Hey Simi. Une beef nami. Ngibonga kakhulu guys. Wena une beef nami. Una beef. Manje? Dog, I love chicken. I don't eat beef. Okay, fine. Yeah. Chicken. Yeah. Fine. Why? Classic rafuka jamoyini. Yebo sisinkulu ngibonga kakhulu isithandwa senhliziyo yami. Lo mfana lo ufuna ukumosha into yethu. How are you doing guys? I'm sorry. I'm sorry, baby. Mana sisu. Is it a girl? I'm saying baby. Is it a girl? Hey, dog, it could be a boy. Stop touching himself, mfethu. Ngibonga Jeanette, ngibonga Prudy benosisu ulokhuzana mashezi. Osisangibathandayo labo kakhulu la South Africa. Angeke nje uzuqhamuka impithini mina. Ngithanda labo sisi lapho. Abo bani? Abo Ulokhuzana usisimashezi. Inkulu. Ngithanda usisiPrudy. Nje. Nangu ulokhuzana uthi yeah, I'm a girl. Ufunani? Kunyaka ke. Bawubona ngesport. Haw. Yazi ngibonge uPrudy nje. Mina noPrudy sikanje. Mina sihlangane noPrudy siyokuphuza. Nami mina noPrudy kanje. Hayi kwazi wena ufuna uqalisa noPrudy wami. Suka Yini inkinga yeyona ezobafana laba khulukhulu wami. Mina ngifuna uPrudy. Ngishaya la. Hey yazi. Sanibonani bafethu nina ningingelelayo. Usimi why umzwela? Nathi uyas abuse Simi. Umvelo manini mfethu sikhuluma into serious. Umvelo Shalembe uthi your profile picture into profile. Yes, bengizokwenza lokho like basangenzela guys. What happens when you tell people? Like in support of the women that Sawubona molo mhlobo wami. yeah, That's what. Mushini wami. This guy forget. That word. Educate us. I'm gonna tell you, master the life. He doesn't know about the people color. It's cancer, dog. Kuthiwa akavele lokhuluma nami angangiveze lo mfana lo. Lo mfana ungiqhaphasa kakhulu. Yena uqamba manga. Akuyona nje cancer. Akuyona nje yazi lo mfana. Gara ariyo ma national anthem ukasiriveli. Manini wo. Mana wo akunqophisa vele. Who said you got cancer, dog? I'm saying people for cancer awareness. People of King. Ngithanda kakhulu. Molweni.
bolo bedu liba venda liba waramo ngiyabonga The sisijene month, I don't know. The Wait, month, wait. this month. boja muthu a duwe moyi kana imu abe na be kuzulu ari kuzele babo toro moje Oh, why didn't you see? Did you by any chance go to? No, I'm not. hayi bo Never. sasibahlela imina omuhle laba ngibafeaturishile is 7 featuring me imina kahle just main because we are character the suka wena la What did you say? No, they're talking about me. wena Yeah, okay yeah. whoa I'm lying, motherfucker. whoa okay out of 10 mantombazana hey bale Whoa, hey. Out of 10 mantombazana lo bhuti nimnika ngaki Hey. That's not fair. That's not fair. That's not fair. wena phela bawutsiba bona Exactly. bato emalu wena Whoa, Kari it's wena right. mutsa Yeah, mutsa okay bakunika 2 game over suka eh bakunika 1 okay sengilanda omunye ngikhathele abafana laba babhizi bayitshela ukuthi badli ingane sengilanda omunye ngiyamlanda omunye na kuthiwa -5 game over iphela indaba yakho sengilanda omunye -5 ginawubujaja malema wena musuku ginawubujaja malema good luck suka kuthiwa next mfethu What's next? boss sengilanda omunye okay sengilanda omunye nango omunye lo nimnika ngaki lo out of 10 mantombazana nimnika Ima ngaki wena, ima. nimnika ngaki Ningnika magagi. hayi suka What's it? Erobona. 9 Nine. Wayibona. suka Whoa. Wena wathiri unyaka umdoela. Wena wathiri unyaka umdoela. Sikanya umdoela wena. Yo shit. Shit. sengilanda omunye 3 nna. 3. suka kuthiwa 3 Wabona wathiri utlonye. suka musukulo lana khona usisinkulu lana yazi wena 10 lo mfana lona njena 10 baba. suka Damn. okay Mara yola wa 3 yake. Yola wa 3. suka Wena wana 0 utlotswa. woza bafesa xa nisuke ninekaze uba 22 bafenda was -7 copper Yeah. yey bafethu wena mzulu akirona copper suka Ima ngene kahle. nangu nje phela khoba semabhengi So ngena kahle. Now ungangintroduce. Yeah, It is it's introduce shy. again. It is introduce. 7 perfection time 10 bafethu xa nisuke Ima. sengiyamletha omunye mantombazane ngimlethe 7,000 woza I'm not in the competition, dog. Was. No. No, I'm too old for this. woza I'm too old. Cause I break the scale. yazi lo bhuti akafuni-ke mantombazane woza fethu sukuphi nangu umuntu phela sisethembisa sisethembisa fethu Sisethekwini. lo muntu phela igwala bari ligwala nangu ngibeke Okay, Ima, guys. Okay, wait. lo nimnika ngaki lo Wait, Nimnika ngaki lo? guys, wait. 2 tholu 8 mfethu 2 tholu 8 game over suka nginibhithile for his voice 2 nazoke Wait, yes, sir. 2 Majority. 36 I'm going with the majority. Guys, 1,000. thanks. Okay, thanks to everyone. manje Oh, wait, even if you repeat your 2, it's fine. I'll take the 2. bari rose womisa mo Nomvula Lona uchibala. akafunde Rose. yawumisa kuwa lona akaze afunde Rose lakho efundele ukushisela nje akaze nje afunde Rose 2 tholu 9 sacela usuke lana okusalayo 2 owethu wena walwa okusalayo 2 kuthiwa u2 ubhitha 1,5. wena VN designs ishibe kakhulu guys too much okusalayo 2 bukana khona walwa abantu besilana khona ngisho wesi amaranga semakali 1.5. W design uzonya. aba ukari byale kili prediction jaja betway kuthi uthole 2 sacela usuke ngikhulume nalo sisi langimthandayo afese xa nisuke kuthiwa next hayi asekuphela Blessing. Banani. ngiyabonga Lavi
Ngibonga kakhulu. Mfolo wisho phela yazi. Usisinkulu sebuyile futhi yazi bese kanti wayiphila kanje wena bethu. Abeke kino mwebele kitsotsi. Bafethu sengibuyile. U1. Akekho ngcono. Nje kuthiwa anikho ngcono nonke niyafana. Nare kasemakale. Le case shene akekho ngcono. Nangilona sambulala lo bana lo sikolo suko wena bana bana kathi lokho phisa nje lento leyo oyenza lana. Hawu. Into engcono case shene. Lo kathi lo fana phila kanjena. Kumujela ja. Yazi awukahle wena. Ngibonga kakhulu sisinkulu ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Sacela uvele nje onke ama gift akho ahlanganise uwenze kube ibhubesi once. Usisinkulu uyena ophethele live. Mayenza ngiqimbe ngizoqimba. Ngibonge sisidimples. Ngibulale. Ngiyeza lapho ngizobulala. Yazi lo muntu akeza bafethu. Akekho uthi ukuba umuntu. Umuntu omude la yilo but lo ivenda lo nithe Uyivenda nami. ulotha ngimnikeza 1000 omude phela. Nami. Wena usana Buka manje uzuwisa phethu ilokhuzana izinto. ributile body mali ukarma 9.5 ributile mo. Sifuna ukushada anisenzele. Usarate abantu network yawo is slow. Usarate no, uslow ambe yo. Yo soil. Bafethu. Woza wena omude kuthiwa wena omude iphinde ibuye futhi. Uri ubela bona muti. Who's that? It's not a way to right? Lo omude akaphinda abuye. Kuyena wethu. Is it always bafethu nangilona. Woza nangilo omude. Nangu sa makeup yazi. Wena wethu umuntu lapho Omude sebe. nayo. Wena VN design. Leche balao. Garwa mziba yodor kuyena ewana. Ngiyabonga thinana iRose yakho leyodwa. Ngibonga kakhulu. Nosisinkulu okuyena unumber 1 South Africa. La ngizwa ngaye. Nangu ubhuti omude la. Musolo kumphazamisa phela mfethu. Nangu Then yomude. nangu ubhuti omude la. Uyona umuntu ubuthi yomude awu office space. Ngiyamnika nje space yakhe nasi. Ningi. Ngifuna ubana ngibiza. Ubana ngibiza. Nangu ubhuti omude. Thina singeni asingeni nawe. Okay, ngicela uzibonise. Dimples, I see you. Hi Goody. Is it Goody? Ngiyadlala. Wena sabalali rifitrile mo. Okay, I wait to raise the bar from 2. Oh wait to. I knew it, dog. Me, I'm lying. The connection, the Yeah. type of connection. But wait to mina now is solo. I'm finding over ish angas. But guys, wait to no guys. Yeah. Allow me to speak. Okay. Allow me to speak. So guys, ish, Now now Victoria magozoni zigu. what the? Okay. Guys, Khuluma phela na ingane khuluma. Uhlula abafazi. Ubani uhlula abafazi? Vafenda. Fe nyana fezi konani yanu yangatsini. Ndivafenda. Okay, she's telling you that she knows how to speak Venda. Yebo sishezi mina ngithanda kakhulu nje Venda onosvenda. Mashezi. So khuluma na ingane khuluma. What the? Why are you pushing it? Hey. Oh, okay, ngifuna ukukhuluma ke. Shevia. Guys, ngiyakhona ukukhuluma ngoba nginempintsho yomzulu so yazini. Mangifuna ukukhuluma ubuhle ngiyafuna ukukhuluma ne but angazi ukuthi ngikhuluma nobani yabo. Ukhaphinde eningi lengane izozihambe na ingane. No, owethu uzokhuluma naye. Owethu ngizomgugulisha mina ngizomthola and owethu okay. Ufuna ukhuluma. Wena Ngikhuluma VN nabe Okay, owethu bengikwatile ne but ngoba mina nawe sifikile izinto ne. Ngoba mina nawe sifikile izinto ne. Sizokhuluma ngizokuthola and mangikuthola ngizokutshela uthi bani igama lami ne. Ayikho into echazayo. alishona ilanga. Ayikho into echazayo. And owethu ngitshele something. Unayo umntwana mphendule that. I'm speaking to owethu. Owethu ayiphenduli lonto le. Okay, ngicela Owethu ayiphenduli nje lonto le. okay ngiyafuna Kungenaphi ukuthi ukwazi. unengane? Ngifuna ukwazi. Kungenaphi ukuthi unengane? If it's shy.
Hawu, Ufuna owethu imali ayiphenduli ehlala. nje lento leyo. Ah, Hawu. okay. Lo mfana Alright. lona ufuna ukudicilela isistima sakho phansi. Ungalinga nje iphendule lento Yo, leyo. chickening. I'm not chickening. Vele uyichicken lana wena. Why this? Ah, Ingane isekhuluma nali ithuba. Umbuzo nje. okay. Umbuzo nje. Shevia Sure, wena mona Chevy. kan wena. Umbuzo nje. Owethu ungayiphenduli lo mbuzo lo. Owethu, don't answer. Phela sodlala amavenda la. Wow. Okay, guys, I won't lie. I won't lie. If Yinda. Yazokhuluma azathi yini? Hayi kahle mfethu, kahle nje. Ngikunikile ithuba. Ngikunikile ithuba wahluleka abantu abaningi kanje. Okay, then she answered. She answered. Can I Hey, proceed? hey. She answered. She said she's childless. Hey. Can I proceed with that? Proceed. What you am now? Okay, fine. What Proceed. you am fitla? Ukuthi ngibabezela ngibhizi lana nosisiku, nosisipruti. Osisabangithandayo. Ngiyabona, but- Ubhizi uzangiphazamisa uzothe nganeni. Uyashela kabuca nje. Ndukalo yini lento lena? Oh, wait, I'll teach you Venda, ne? And Venda, it doesn't like, oh, guru, it doesn't go like that. It's Venda, it's so lovely. I can say, told you. And that to your pen. Doc, I don't do TikTok. Uyadla. I don't do TikTok at all. So Yeah. I'll try to find it. No, the reason why I'm saying this, I was trying to find Owe to Yabo. So Owe to, if you're childless, ne? Owethu. Doc, Lo mfana lona. okay. Lo mfana lona wenza Lona kancane. disturb, lona Lo mfana lona scam. wenza kancane. Owethu lo mfana wenza ngimnika ithuba. Rumbi For ngavumi. 30 minutes ubhizi ukhuluma nawe uzazi kanje. Barumbi nga. I don't know what language is that. I don't know what language is that. Let her request. Babu wao kong. Yeah, let the way to request. Let the way to request. Man, Yeah. Whoa. Owethu. I have a child. Uma ungekho right, Shumanisa seven. Money. unga request. Can I speak? Akumele sikufake Owethu. kwingcindezi. Lana Owethu. sibona abantu besifazana. Lana Owethu, sibona amalungelo abantu besifazana. Angedlala abafana abanjeni abaneyintshebe. Since you asked me Money for what now? if I have a child, do you have money? That's a all. good That's question. all. No. I won't lie. Yeah. Okay, let me give you a straight answer. Ne? Okay, they didn't hear you. Okay, fine. About money, ne? Ziyakhala. Guys, I wanna answer this. I have money to support the girl that I'm dating, ne? And I don't have money for a demanding girl. Yeah. Yini echazayo? Okay, yes or no? Unayo imali noma unayo? Yeah. Guys, I if have money. no. Okay, but that gives you an answer. If I'm not staying with my mom now, if I'm paying my rent, if I'm paying my transport, if I'm paying for Mina my... nayo imali nayo. What the fuck, nigga? Okay. No money for Danone. I-red flag lo mfana akasuke la. It's fine, guys. It's fine. Me, I have money to support the girl that I'm dating. Lo mfana akasuke la. Hence why I don't No, do two girls. I do one. That's why of all the girls, I chose Owe to. Of all the girls. Ngeke uyachaza mfethu yazi. Move him to where? To where? God. Lo mfana akasuke la. Okay, guys. Okay, Lo mfana fine. akasuke la. It's fine. Kade simnikeza ithuba lokuthi achaze. Makasuke. Lo mfana lana akasukusuka No, mfethu. man. You guys you are fighting now. Damn. So imali ikhona noma yikho. Ikhona. Ikhona imali noma yikho. Ikhona imali. I don't have the answer to that. Musu mkhuluma ikhona. Okay, no, anginayo impendulo, guys. For that one, anginayo impendulo. I can't. Ngizamile. Ningibonile mphakathi ukuthi ngizamile. Hi, guys. Ikhona phi? Accountini. Ay. Mfethu kujami ngiyacela sicela usuku. Hayi guys, ngizothinywa. Suka. Nani ngifuna mali too Cela much. usuke. Mangithi ninayo Hamba. ngizovula Okay, bye next. Owe Hamba, to okay, bye hamba, next. hamba, Uyawuhambisa. Yebo caibuza mfethu ninjani sisiceba. Sicela uhambe mfethu. Kanti ukubonisa ukuthi imali ikhona Usekhona, kumele siyenzeni. usekhona. Akahambi ngani kanti? Yazi. Ha. Yazi utholile ithuba. Mina ngithanda abafazi bokuthanda imali. Bye. Ulokhu uzonijobekazi. Ngicela usisilona. Yes. Lo sisi right yazi. Now una imali. Una imali? Mina. Wena. Yeah. Eh. Accounting. Angikhuluma ngemali phethwe. Una imali? Geri accounting. Unayo imali? Yeah. Yebo sisicebo. Kani erisabuleli ka mali ya bethu dobla. Ya bethu ke aga geri. Yeah, giwine 80k ka bethu ba fethu. Ingane zisicela umuntu. Still le mo ile giwine bethu ke aga geri.
manje imali ebhethwe nje bethu ile khuzana osaba serious lapha osaba serious okay linyathelo rogo ke osaba serious lapha banyathelo rogo ke ngeke ubondle ngemali kabhethwe osaba serious lapha la khona osisinkula usiso serious ngendlela esimangaliso angeke umondle ngemali kabhethwe kutami sorry nakina challenge abeswe imzali man ngisakhuluma nabantu bami soka wena yazi bafethu sengibuyile ngisakhuluma nabantu bami bafuna mali ye-aviator no man ngibetshali soccer yabo unyakurumela bugayi poncho sacela usuke fethu man basanyako iyo awunamali nje sacela usuke yazi bafethu akunamali khona bethu asiyaka hawu akanamali suka fethu yebo ngisuri kumrumela ya rumela account number yawo mushi yazi fethu yazi awekho amazulu amadoda angempela mina lona umzulu indoda ngempela sangibuyile akekho ne yeah right awekho okay guys la sangibuyile labafana ngibazamile omunye ebechaza gari nakano challenge uncha first labona gari nakano challenge okay ngidorumela akeze unyaka bukayi uthini lo muntu mina angisiyazi isizulu sisinkulu ngiyabonga kakhulu wena yorumeji wamonanya kukurumele ukarurumeji account wena owethu walo wena you are fighting nangiyabuya nomfana uchazayo yazi yini futhi manje Okay, wait. When you say I have money, How? no, guys. Kinda like I'm very concerned about yeah. this one. sukani bafethu yazi sacela nisuke bye bucket head ngiyaphi sacela usuke angiyindawo sacela usuke yazi akezwa lalela usisikhuma sesikhulumile wabuya usisikhuma sesikhulumile sacela usuke sacela usuke I want to speak to you. okay okay sacela ukhuluma into yokugcina and then uhambe Yeah. khuluma into yokugcina uhambe So I'm very concerned, ne? I'm very concerned ngale ndaba le imali, ne? So when you say I have money, like what do you mean? Like what kind of because if let's say Owetu needs money. no I can send them money right now. uthini No, just to prove a point. ufuna ukusendela by imali Owetu. yipi ngoba unayo phela zasizona manje ngikwazi baredlaba ya mali ulimazi cela usuke utazo managa cela usuke please Okay. Mali. If Owetu sends money. renali 80k yakwa betway okay wo siyabonga nompilo wena futhi sacela usho into yokugcina uhambe ke mina ngisazovela hayi wena ngeke usavela la kanti wani naningezwa kanti vele wani ngezwa nje vele ekhalipopo vele anizwa finish in 3 weeks no I will make more money uyabona it won't get finished bafethu niphazamisa into yami nomashezi yazi bafethu like senze into serious lana ngiyabonga long president ngedonuts guys Ngimtshela Ngibonga Owetu futhi base the sisikhulu. account. owethu kuthiwa send your account Yeah. abanye abekho akanamali senza kanje ungayisendi girl because lo bani ufana ngawe mina ngizokusendela awunamali because kanti wani ukubhizu awunamali asiyake ke betway ikara betway ne Malini? asiya 8 u-80 rand oh lo muntu kahle fethu akathi nje uqamba manga enkundleni zokuxhumana sigcoba ngisho into ephezulu seseka abantu besifazana okay womonyo lo rumeja account number yawe ne ginyaka rekiti lo murumela mu ataba bujeri kumurumeji fethu ngiyacela labo sesibakunika ithuba wehluleke bakunika ithuba labo sesibafuna imali kuphela vele kumele beyifuni hawu abahamba bayosebenza kwenziwani la ambalo yosebenza yazi lona ke uzaphetha ufuna ungizwa mina phela mina angazi ukukhuluma isizulu kuthiwa abakuzwa sekulo uhambe give him the chance to send to give him a chance to send ufuna ukusendela ba lo bafethu umusana ukufaka i-number zenu la cause le live le like bazongivala he's jealous akafuni ngilisendele imali ngoba angenayo imali mina nginamali mina ngathi usisuka ade bhiza ngiblessa ngeimali lana uzothi mina nginamali lo mfana lo ngithatha kanjani lo mfana uyangeya lo mfana sacela usubukela leyabona what is your
ngizwa ku setup. Yini manje indaba eyazi nafana nanikangile nini yazi? Yazi. Yazi. Nafana lapha. Nje kalula nje uma uzobhala mfethu inhlamba lana serious silwela amalungelo labantu besifazane unosuka la usuka khona. Yeah, I will prove him wrong. Muni worry. Fast nje. Usisinkulu yazi usisengimthandayo. Hawu. Ingoma manje wayela sisithuli. Lo mfana lo event lo kade echaza efuna lo yasisi usevele wanyanya walumu ox. Ngiyabonga Jini. Yebo zamancane. Lo event usevele walumu ox la sekuthulekile. Ngithi ngizosendela wethu. Uyisandile inamba yakhe la. Ya ngizokusendela imali wena ungawari. Usendile mabedulu. Mana kuzosendela abantu wena awumtshela ukuthi uthi uri nadlala. La ayidingi imali yakho lencane. Incane nje imali yakho ukuthi kunganela lo sisi lo muhle kanje. Lo sisi unefika. Unefika lo sisi. Akana imali yokudlula yakho. Akana. Iplus muhle lo sisi lokulama wema. Mana we owethu yazi bengakubula no profile pic. You right man. Yes. Unjani mabedulu? 7 unangaka iminyaka anikahleni nje unishasi. That's a rhetoric question. Ngibonga sisinkulu buka nje sisinkulu ungithanda kanjani ilokho uzocela nisuke wethu suka wena umviwile kanjani Ngivala ama sicela nisuke la hawu usevela wasiphuca ox because ufikela ngimnikeza ithuba lokuthi awunikezanga ithuba ngimnikeza ithuba lokuthi ithuba lokuthi ushelele intombazane bari awulumelizebe awudwi ngimnika ithuba ukuthi ashele intombazane wacasuka ngokuhluleka kwakhe uselumu ox uvela uqasha ubani use una 23 wena uyaphapha wena sacela usuku nku mashezi hey wena uthini manje ukhuzana hey ka 23 suka la abona nje usuvela gxeka umuntu wrong ngeke manje sacela nje ungalike kumashezi owami ha uzokubulala lofana sacela suka la shaya ke manje hawu awuzwa wena awuzwa umthetho wakho awuzwa ushaya kwi live la ngiblock la South Africa mina ngaphinde ngivele ndawo la ngaphinde ngithole nomsebenzi hawu ufuna ingane zami zidla udaka sacela usuke lana hawu yebo zo right kodwa no ngimenyiwe la kasibona la kama roomies siserumini lika lo alingcolile go so event alibuye lizolokhu njalo event ahlulekile likhiphe imali bari ukhiphe event ahlulekile lilume no ox la ngilume ox mangikhuluma nina niyamfihla nifihla ox ufihla ox athi mina ngilukise la usevela wafihla ox uvele wanyanya ngenxa ukuthi ngimnika ithuba lokuthi akhulume nezingane anyanyanga ukunyanya yini hawu ulume ox ulumeleni ox ngempela ulumeleni ox ox yini nawe uox intambo lokuxhuma ispeaker hawu Usevela kwa lumu ox mfethu la kama vende acasuka kabi hawu motherfucker so yasithuka manje musungithuka ke lana kushaya bulala futhi bona lizulu lenzani bona lizulu lenzani yas wethu fuck man ngibonga sesinkulu yazi ungithanda ngenhloso sesinkulu saqala vele usanda ibhubesi siqeje le nto mina nawe in private hawu yini inkinga yakho because ngikunika izithuba wethu obetha kasekho la hawu bafethe amakapisi ami onke aseyintombini zawathatha usisinkulu number 1 la South Africa ngikuxoshile usalinde okay ngikuxoshile wena owethu ima let me check a handle uyaphi lo sis manje usalindeni block sis owethu mblock lo mfana lona akana mali lopholo sis yazini ne guys hey mina niyangifihla yazini ne this guy is just protecting yes face yes ubhizi manje ulumo ox buka nje book life yakho ya end nayo book ilento yenzile yazi ithi include na wethu
why ufuna ukukhuluma no-Owethu because uhlulekile ngikunikile nje ithuba hawu ngikunikile ithuba Okay. ngibonge lokhu nginikeza i-emoji Muna 7 bari awume mani awume kancane Exactly. awume Alexa. mtsheleni ukuthi awume kancane sifuna uniphe imali lapha akekho umuntu ozoma la mtsheleni ukuthi ayima asuke Guys, la lo uma 7 wenu uprotecta mna from nina. Mina And, ngizozona, okay, mina but ngiprotect if okay, then if Suka I'm vela protecting manje Tikluma na Eh, wethu. hey, you guys are fighting manje boy manje lothi angisuke-ke mina la Eh. nenkinga-ke lo uthi ubave ndasuke manje ya even alihambe phela la awasuka vele manje 7 ali suka ngisuke bathi angisuke wena mina la South Africa mtsheleni ukuthi asuke lana sifuna mina ngela amalungelo angikazi nje ngela amalungelo lo kuyabeda Uma 7 uyaphula ke. ayifilter ningawa okay romelani lintho nijale namo le account number liyabona ekuthoma ubulela ka account number uyangikhipha bafethu ningingaba sendele lutho nabafana nabo bayalamba suka nawo suka nje wena nosipho ulwa nami mina ngu7 olwela intandane Nosipho ngiyabonga nami. Spe uSpe uyangazi personal vele mina ngilwela intandane la South Africa umsusa kanjani umjisha kwakhe Vincent batshela ukuthi uyaphula. Majika ngala. kuthiwa wena lo waseZimbabwe kade ngimtshela la kunobuzima omncane nje ukuthi yeah liyabona uyangisuza but suka futhi sicela umvakashi But yebo uyangisuza. ngivakashile kodwa manje phela mina nginqena ukuthi ngivele nje nguthathe kwalomuzi lo Ayithathani yonke into. Suka nawe. lona kalona ivende lo Anasi namuvenda Umlobethu. kumlobethu. Tutwa mthatha. Kwa the rain queen. mina ngenza ngiyazi impela la ngimemile kodwa ngizokuthatha kwalomuzi lo ngimeme kuona ngithathe ngiyabonga sisinkulu idonuts ejalo sesilokubalekile lokho akubalekile into ebalekile la usisinkulu Ya sibaningi. ngeke Kumele kubatshele bahambe manje. bafethu sicela ukusala nosisinkulu la bye is it possible that the guy who knows Yeah, I can fix events. wena Yeah. I can fix it. nanga So manje- sama fence ke manje Kuya fix defense. akwazi waphana na fence lo sisoyi AI fethu angimazi ukuthi ukephi yazi nayo urasi Akani lo. wawungekho kwi-live Oh. They can fix anything these ones. wona lokwazi ukukanda amafensi Why? eish yazi Wa fix anything. exact angiwena othela kufuna ukukanda amafensi Mara fence akari anything. Girile fence. ukhanda amafensi wena Yeah. nini ayi yazi Wavuka ukuba exact sicela usuke lana fethu uphasa mina Ngidoli draga bomb mo KZN. uba lo sefuna manje lo kungisasela usisi mashezi yazi njalo yazi bafethu ngizoze ngilahlekele usisi mashezi sicela funda phela fundiswa Mina funda phela uzodlala ushuka mama ke wena ulungisa ifence orela game. exact Mara ke akhono bala mara ke re against na sembisi. suka we nangu Kimberly yazi nangu Kimberly so ukuthi mina no Kimberly njalo noma sangilahla kabaxelele basuke ku live yakho sazi Phela usebenzisa iWi-Fi yethu la. yakho Wi-Fi yenu la Usebenzisa iWi-Fi yethu la. omanini iyayenza ni sense ukuthi lo fana lo ne Wi-Fi lo fana lo ne Wi-Fi lo fana ne Wi-Fi noma uyena othatha ama Wi-Fi Don't judge a book by its cover. lo fana lo na Wi-Fi sicela usuke la wena unayo Wi-Fi la ayenzi nje sento eshoyo yebo lana sifuna ukunikelela intandane nibhizi nizongiphazamisa enza abafana lapha nangu usisinkulu ngimthanda kakhulu sisinkulu have ngikhonzile When I'm paying for the Wi-Fi wena. akho Wi-Fi la Ngayi yomu. Una Wi-Fi.
Ngibonge sisinkulu, yazi sisinkulu mina naye sikanje. Awukahle noma le mas serious le. Silela amalungu labantu besifazane. Kuthiwa ngibize Usesinkulu nje nangu la. Usekhekhe, ugcile nje ekhekheni. Ugcile nje ekhekheni. Ungenza nje ngekhekhe. Ungenza nje ngekhekhe. Ungenza nje ngekhekhe. Mike, uzovela athi ibhubesi once, kube mnandi eSouth Africa. Ubhizi nje ungigcinqa ngekhekhe nje. Sabathe ngithi angithi fu ngekhekhe. Udila nami nekhekhe nje. Akumnandi eSouth Africa bafethu. Amakapisa ama wasekho. Omunye uthi angala kathathwa into omzama angazi bakwenze njani. bawathathile wonke bamshiya nelento le angazi ukuthi uyibizwane le. Hayi angazi. Ngiyabonga kusisi lokhuzana usisimazwane ngibonga kakhulu usisimazwane nawe nekhekhe ungapha ngasekhekheni. Ungipha nje ikhekhe nje. Ungibusisa ngekhekhe. Ngiyabonga. Awasekho amakapisa ami khona wawathatha wahamba nawo onke. Yeah, Wayethi uyangilaya. Ngibonga ice cream sisimazwane. Hey, usisimazwane ula. Usisimazwane ave balekile kumina. Nojobekazi naye futhi. Nosisi lokhuzana, usisi mashezi nekati. Unginika nje i-pussycat, ikati. Ugcila nje i-pussycat nebhele namathikithi nerose. Usebambesene nosisi lokhuzana nosisi mazwane no ice cream bakhe. Ishubile bayalwa. Yeah. Asazi lokho uzohamba ngani. uzohamba ngenyawo Asazi uzombelezela ngenyawo. Manzini izigcithume. Ngiyabonga sisiqo, yazi sisiqo ngithanda inhliziyo yami yonke. Nalo lokhuzana lakhe inhliziyo lakhe iphefula. Ngiyabonga nojobekazi. Mina ngithi kwaGrace, angiyanga kwaGrace angimenywanga. Kumenywa abantu abazi ukukhuluma isingisi lapha mina nje. Ngiyazi isingisi angisazi. Ikephi la? Ekanana. Akusukuma kanana la umayibuye. Ayoyi wena kusike enkuzaneni. Amakapisa ama wasekho onke. Sizera barich Asikira bari. hlala namakhaladi lapho nejevat khanan. Abangumemanga kwi-party and it's okay bafethu, it's okay. Ngithengele i-Facebook ngePlay elisho umuntu. Ubani ngolovalayo ke? O event. Oh, sophinde siphucu. Hey bana. Event selifuna usiphucu futhi. Okay, kulungile futhi. At least we have you. Yeah, bafethu. Eish. Bakwi-party baphuza angimenywanga ngenxa yokuthi singisa ngisikhulumi. Bafethu, akuyona ivoice yami lena la kunomkhuhlane bafethu. Sizera barich Ngiyabonga sesikhulu. Nangu DJ Noni. Akashaya inamba ngiyamazi. Bafethu, uwethu akalande ivenda lakhe bandla ena ngiyabonga sesikhulu bafethu ngekhekhe namathikithi. uwethu awulani. Ngifuna siye kwi-date lakho kubi network. Ngifuna siye kwi-date mina nawe sibone sikuzameni. Ngiyabuya Ungabuyi. ngeke uvele Ungabuyi. siyabuya Bafethu nakuthiwa ngihandsome la eyazi. Ngiyabonga kulokhuzana kwaSonele. Ngibonge kakhulu bafethu ngibonge nje. Ngibonge. Invite umuntu la. Wo, ngisi. Ngiyabonga kunothi bafethu ngihandsome.
Yebo sawubona phiko kuhle nje sihlangene ngamalungelo abantu besifazane nokulela abantu besifazane because kushube kakhulu kunzima. Ngiyabonga kakhulu kusisiqu number 1 enhlizweni yami. Usisiqu nje manje. Wenzani lo sisiqu khona? Ubaleka kakhulu usisiqu. Kakhulu. Wenzani unemali? Unemali. Ovela ngisendela amakati awu5. Senda tawu. Muja senda tawu. Ngorumela tlawu. Ora repeat Ninjani bafethu ninjani? Ha? Zamayasho. Ngiyabonga kusesiqu bafethu sengizohamba ke manje. Hawu wena. Ya manje uvela mina. No. Isikhathi sakhe siphelile manje uvela Wena mina. sengiyahamba cause ibetri ayisekho. Hayi usizovela wena. Angeke uvele la. Ah, eh. Angeke uvele la wena. Sizokujatshela. Wena sekunciphisa wena. Wena sokutusela serious. Hey. Awethu. Au! Niyaza kwa bafethu. Yabona uma7 ufana nani? Ufana laba. Ufana nabantwana laba. Ozazi ukunike imali. Buke TV kwabo. Ubutho camp. Wo. Nangu. Khona khala ngobutho camp. Vala lapha. Vala ya. Lalelani. Nina ningena manje. Enikhala ngobutho camp. Ubutho camp kade daba lakho silungiseni. Ubutho camp simnika Hayibo, okay, wengishisa. Usindo phela. Hayibo. Yanga kuwangishisa. Ufaka upetrol Ngiphatha uyafika. ikhanda abantu bangumsindo. Okay, ithi usikhulumele ngoba bakhuluma nobhuti wescamp. Hayibo. Umsindo ngichaza. Ubutho camp simnika izithuba. Simnika izithuba. Ubani utsotsi wena? Wena suka. Suka. Ubani utsotsi? Suka phela. Mina ngisukudubula. Exactly. Ukhupha lona ipoint lela likhoma ngalo. Ubutho ekapisi simnikeze ithuba la. Waflopa ngendlela esimangaliso. Le ntombazane le ebeyishela ngazi indaba yakho iphelele. Iphelele indaba yakho. Sakho usuke la. Guys. Nangu makhimbana ubhizi ukhala ngawe. This guy doesn't want me on the life. Okay, uhlulekile nje bhuti. For what reason I don't know. Uhlulekile nje bhuti. Ngihlulekile ngani? Suka. Ngihlulekile ngani? Ubani akabuye? Kimba ishazi. Usesinkulu. Kimbali, lo bhuti lo simnikeza ithuba wehluleka. Okay, then unikeze lithuba lani ngoba mina abangazi labantu ngikhuluma nabo. Abayazi le ndaba le. Ujobekazi uyayazi engikhuluma ngayo nangu. Ujobe awuzoyima nawe vele uJobe. Jobe. Ulitholile ithuba wehluleka wabarerwa. Isishimani sisi. Ngiyabonga. Just finish my last man. Ngiyabonga kakhulu sisiqu. Okwenze kumina namhlanje ku serious. Nje hey. Ungenze nje kamnandi kabi. Ngibonga kakhulu. Sisevele kwafika noSisimacingwane. Muhleni lapho uNkulunkulu wami. Muhleni uSisimacingwane. Muhleni even view that. Muhleni noSisimadlamini. Bahleni lebo sisilapho. She's not. Uyothi ucela wesigebengu. Uyothi ucela wesigebengu. Mina ngicela lo wesigebengu. Oh mina ne ufuna wesigebengu. Kasikebeka. Uyabona ukuthi uyenza. Ususa lesigebengu. Uma7 yagula guys. Sibamsam. Uma7 yagula. Mani mbona hambile manje uyakhohlola. Ukhohlola kakhulu. Uphethe corona. Hayi corona bezo wasila. So guys, okay guys, now ubhuti umvendo obuyile. Yo owethu yes ulamfa. Suka phela. Yo this guy. Yo. Uyasisukisa lo. Sangibuyile guys. Ngiyashona. Ngifuna ukuthi aqinise. Ngiyashona. Ngiphatha iCovid 25. Uthi smell. Kodwa ngizoba right. iCovid yani. Makumede phakathi kwayo. Udlile yokubola. Sizwe wena ongenhla kakhulu. Ngiyabonga iRose yakhe yodwa makumede kwabe. Udlile yokubola. Azofana angisaserious.
ngibonge kumazwane ngibonge kumagumede ubona lokho shishisa kanti hayi lokushintsha lempilo ngisapothatsha mfethu Zebra ngiyabonga kakhulu nomagumede engimthanda kakhulu umagumede because isihlobo sami umagumede phakathwayo awubakithi dluyabeyethu suka akekho umuntu othevela akekho umuntu othevela ngibonge njebza ngibonge elokhuza lo sis kaMacingwane wena secela usuka wena vende ungezishukuza la wena suka bhuti suka bhuti sikwakhe suka bhuti anikho bani sefoni yakhe sikwakhe sizothini bafesa ucisha ngashona Usalo wabona sigebengu sisimayela wena. sithanda lo we-covid yebo jola inkomo bafethu right jola inkomo nobani futhi omunye yanje bafethu ngiyabonga ikhephu bafethu awu yazi afela ngikhumbuza amakapi sami lawa athi so le ntombazane lempungushe lo mfana lona wangidayisa kwenye intombazane errong kanjani lo mfana lona ngidayisa ngakudayisa kwintombi yiphi le ntombazane wangidayisa kuyona wena sathana suka Ubani lo? wena iphi intombi yakhona ubani lo ningabi ingane ungikubiza lo lo ye-international lo usebenzisa i-passport Lo wezimbali. hayi mina ngazi ngale nto nafane ningijwala kabi ningijwala kabi nina yabona kwangempela futhi Akazwani negebengu simkidnapile. bangikidnappile ikephi la sikhona mfethu like ngisethembisa bangimemile Akuthi uyabuzwa ukuthi wena uzwana nezigebengu. ngisho bithi sicela ukuyizwa indaba kaZim bafethu indaba yaseZim Usikhulumisa isiZulu sesibroken. ukuzubuyisa le ndaba lele ngane yaseZim kanti bani wena ungizwile mina ngithi wena vele ungizwile mina ngithi Okay. Ngiyakodwa indaba yezimbi. Mamraseni. yini mama rafel Zwakanaka. it's fine guys mangithi Bathu zimzim. wangidayisa kwinkeshemba which one okay from wena which girl Mina ngisizivi Tell me which girl. mina. tell me which girl musungishaya phela then ngitshela ukuthi musungishakho ngitshele musungishakho ngizophinisela bona musungishakho ngizophinisela Yeah, sikhuluma so every day. musungishakho ngizophinisela ucala ukuthi umuntu lo akashaye Ngibona so every day. ibhizinisi ngihlukumeza ukuthi bazala nginabo Anya kuri kivulele lini akasiveni akazimbabwe. hawu wangidayisa usubhizi uyaphika la kwi-life manje Kaisapi, okay, say the name of the girl. Say the name of the girl. Why? Then I will agree. Yeah, ngoba isantshela ngoba simukidnapile. ngakutshela ngathi le ntombazane Which one? angikhulumisi Say the name. angifuni empilweni I yami don't know which girl you're talking yamosha about. impilo yami le I ngane don't know which girl you're talking wena about. uyahamba uyoyilanda uyiletha kumina wena uyinja wena Which girl? Which girl? why ngihlala nomuntu ofana What's the name of the girl? I don't know which girl you're talking about. suka name of the girl sicela usuke wena Which one? The colored one. khalati mina Okay, which one? nimakhalati Okay, which usukela one? wena no Which one? oh Which one? Let me think of your girls. my girls mina my girl nomashezi Yeah, ngiyazama Okay, ukukhuluma. the one at Fish and Grills. Mara akisijivi isiZulu. The one at Grills. Ndando. Okay, the one who. Bunny. Uthoma ukubulala kanjani? Oh, man, Uthandeka. Bangitshontshela intombi guys. Guys, Akekho umuntu so, okuthola truly intombi, speaking, uhlulekile. I'm a Malawian guy. akekho umuntu okuthontshela intombi Uyabona? uhlulekile Yazini. akekho umuntu okuthontshela intombi la South Africa Oh uhlulekile wait. Bari owethu awubeletshelete wena. kuze uthule sicela uhambe la Bathi wethu wena. lokho lelo wangidayisa imfuna la hamba khona Guys. Wethu mina ngizomnikeza imali. nini Uthayicele kimi. Mpho Veronica Mamraseni. yebo sisi Veronica unjani hamba Bathu bacela imali la. Owethu Okay, good. ucela imali. Yeah, okay. Wethu. Ne? So, Wena ungena phi? Ithi ngikhulume naye.
Hayi bo. Okay, bona. Hayi bona. Okay. Oh wait. Yebo sesilihle njalo. Awethu. Suka. Uthi uzobya nesleep ne. Yini ndena? Ikozona. Mina ngiyayibamba. I oh wait, come back and tell them ne, because now I'm taking your details. Ngiyabonga. I'm taking your details. Wait. Suka na. Wait. Suka. I wanna prove it to you. I wanna prove it to you. Kaputlela kasukungani. Ngathi. Yazi bethu. Wait, you see what's going on? I'm still trying to get in. Yazi thola usuka yazi. Hawu. Enkosi yamsuka. I want to prove it, but Yazi akasukungani. hey, anginandaba, wait. Yazi. Oh wait, you see? Let's search. Musumsesha. Wait. What's the name of it? Scroll. Uyasipusha lo muntu. Underscore. Ufuna ukwenzani? No. Ufuna ukwenzani? See. Okay. With the lips. Mina ngisevelile futhi. Okay. Oh wait. Suka. In 2 minutes. Yeah. Namanga. I need to zokhuluma naye. Hawu. Sengikuthole yonke lama message le. Hawu. Une violence u7. Mina. Bathi une violence. Bayakubona. Send imali phela. Hawu. Wena izini. Ima. Can I talk? Okay, can I talk? Nomrase. Can I talk to Ugo? Ivelile izini. Wait, umuhle. Ngitshela mina ukuthi ufuna malini. Zokusendela manje. Nangu mfethu. Nangu ufuna ukusenda imali singakuthula. Uthi ushadile. Hayi yazi mfethu. Ngicela nihambeni ke manje. So I just gave you a follow. Siyalala sinuphaka manje. How are you? Ngicela nihambe. So I just gave you a follow. No, don't end the live. I want her to prove it to the people that I gave him. So I'm giving you a follow. So my name is K. Zobonu K. Ukhe babantu suka. Sifuna uphaka manje. Hey yazi. Asihambi la. Nathi country yethu la. Sizohamba siya kuphi? Ngoba siphuma eMalawi ukuthi sihambi. Ngeke yazi wena mfethu uyazibukisa ngami wena. Yazi. Sisacela unciphisa wena. Sorry bafethu. Ishubo kwangempela nje kabi. Nazi ingane sifuna imali. Send imali phela. Hey wena futhi. uthini? Uwena inkinga. Sicela usuke. Ngiyinkinga ngani? Cela usuke futhi. Akafuni ukusuka. Hey yazi. Mashezi mina ngithanda inhliziyo yami yonke. Thuzimse khona. Kabi bafethu. Yangisasekhona. Bafethu la kusenzohamba manje. Ngibuya uni Abuja, you know. Yebo Thuli. Lalela igama. Nazi umuntu okuthuli la. Yasisa. Hayi yena kuyena. Asigele. Ukele kabani. Ungihlanyela wena mina ngingagela South Africa mina. Hawu nangu lona. Mina ngingagela South Africa ngiyimele. Sacela uhambe wena sacela uhambe. Ngitshela ukuthi ngihambe ngiye kuphi. Hamba yazi akafuni ukuhamba lapho lona. Angiyanga kwa Grace. Ngihamba kwami. Angiyabhetela. Uyampethela umuntu. Ngihamba kwami uyampethela. Uhambe. Sacela uhambe mfethu. Angimenywanga mina kumenya abantu abangazikhuluma isingisi.
Thambo lala kulate manje. Ngalala kanjani lamajita basesekhona? Lala kanjani? Mana kanti uthuli uba uthuli lo sisilo ngaphezulu unjani sisami uthuli Molefe right Shabid bafethu. Hayi bo. Bafethu ayikho into eyenzakala phansi kwami Mina ngifuna ukulala. Mabaphuma lapha ngifuna ukuyobamba inkunzi. ayikho into eyenzakala phansi kwami nalesisuthu. Bayandisturb yabo. Okay. Not Okay, really. wait. Let's see. Now Owe, to be honest, and be honest of the amount that I sent you. How? Let me do something else. Please let them know, ne? How? Man, Let them know. Hey, Ibushi. Man, Whoa. Le mali. Mayibuye, hey. Man, ngifuna nosondimali ngempela. Singenile. Mfethu. Hey, Man, whoa, man, yebo nosondimali ngempela lana. Sana ngibuka. Hey, wena wethu sicela imali back. Sicela. Sana wena. Yini lesondini? Yebo njani sisasanda. Yazi igama lakho liqinile. Mamrasey asanda. Musubiza lo Zakanaka. Musubiza nje lo gama. Tell me when Owe Tuesday she will tell me. Akho obethu la. Irikubona. Why? Ngiyakubona rume. I will get 200. Mwana tu. Hey. Mana kusanda baba. How? Ufana kanti unjani ngempela? Say books. Mana mfethu, uyisendele nemali ngalalo. Uyisendele nemali esikaphuzela abantu. Manje ufuna ukuphruza ipoint ekulengane na. Ubani omunye ufuna imali simsendele. Akithi silitshelile ukuthi sinemali. Ubona usile wena ukutshayela wena. Awona usile kanti ukutshayela wena. Ngitshela nje live phakathi komphakathi. Uyisendeleni imali ngempela wena? No, asijali istokfela sitwala ibetway. Sebambile 80k so sifuna ukunika abantu bangena mali. Yes. Nangu makhanda. Nosipho rumela account number yamu. How? Yeah wena. Mana phela kuyisenda ngempela le mali le. Sana ngibuka. Rumela account number yawu ngirumele trade. Yebo sisimazwane, thank you so much. Letha nangibuka. Rumela nama account number wenu ngifuna ukurumela trade. Akho mali azoyisenda lo ufuna ukunibamba inkunzi, ufuna ukunitsotha. Angafuni ngikuthumele imali. Yazawusuka wena ba. Owethu uyitholile imali. Wena. Letha lana lo nto lena. Mphizi ngizosenda imali. Letha la. Hawu. Ufana nomshaya. Uthi unamanga. Kuthiwa kasendanga mali ofana lona. Ngambamba usathana. Kanti utsotsi wena owethu sikusendela imali utshela abantu Akho mali nisendile lana nafana sukani la. Wena. Letha la. Ubani wena ngizokubamba ngizocala ngawe. Ngifuna ukubamba Afethu, inkunzi. sisaqala ngasenda inamba zenu la. Lo mfana lo ufuna umbamba inkunzi. Saqala ngasenda inamba zenu. Uma ke biza kana manga mani uyisendile nemali man. Makapisi. Uyinja. Uyi top dog. Yaza nginyanyisa. Hawu. Sihamba kabani? Ngiyabonga Thembeka, sacela uhambe. Kabani? Sacela uhambe. Ukwami la. Ngihamba ukwami ngiyokuphi? Inkinga yakhe akeza. Kuyilezi ngane lezo beyidokhunjwa 7 ustinge right. Unamanga uvenda guy how shuthi mali. 7 Yeah wena kuthiwa unamali wena fana. Uyinja ngutshela. Thandi I just told them not to lie now. Maybe this vendor guy doesn't have money, but I have money. I don't know if you want to be honest with them or